Phela lezitha ngibingelele nonke ninibuka le video lena. Kanti-ke lona phela Mhlophe uGeorge Mzebele Mkhongosi Mabhena. Ngithi ngani zenkosi angibingelele nje ngisihle unyaka uphela. Isihloko sethu namhlanje esizokhuluma ngaso sithi what is marriage? Uyini umshado? Ngani zenkosi. I've been getting calls from different people. Kakhulukazi kubantu labashadile. Isimo sinzima, isimo sicayi kodwa unyaka sekuphela. Isimo sinzima, abantu bashintshelene, abantu bajikelene, khona abantu labashadile. Kusukela kuhle abantu beshade imishado lemhlophe, imishado yesintu, imishado ihluka ngani zenkosi nje abanazi nani. Kodwa-ke engifuna ukusho eqinisweni ngizofundisa ngiphinde ngimtshele. Abanye bazobuza ukuthi uDokotela uHlophe kuyinlazi encane kangaka azoyikhuluma ngomshado, right? Angiganile, akunayo mfati, kodwa kuyinto engisazayo kuyo ngoba nawumuntu wethongo kuyanyanza phela ukuthi ethubeni bese umfati bakhona. Uyabona, kuyanyanza ukuthi umfazi bese ubakhona so that into yakho izobukeka ngesidima lesihle, ibukeka ngelihlo elihle, right? Abantu bayafona mkhulu, mina ngihanjelwe ngumfazi, mkhulu mina ngihanjelwe indoda, ubaba beshadile. Cabanga ukuthi mkhulu sina 20 years kodwa manje kwafika izilingo ezisikuphayo ukuthi no, ahlukane. Aze kayihleka la indaba. 20 years. Ngani zenkosi. Bakhona abathakathi, siyavuma. Ningive kahle. Wena ubukele le video le, I love you so much. Bakhona abathakathi, siyavuma. Ngomhlaba lo, umhlaba yahlaba. Kodwa kunento esingayazi ukuthi thina bantu labamnyama kwathina futhi siphinde siphenduke abathakathi, noma kwathina futhi siphinde sithakathe ngokwethu. Thakatha ke ngani zenkosi, akukho ngalokuthi uphatha umuthi. Ngokucabanga nje lokubi ngenhliziyo. Thakatha lokho. Yathakatha vele. Ufisela into lembi lomunye umuntu, sowuthakathe uqedile. Yabo. Sowuthakathe uqedile. Manje engizokhuluma kini ukuthi ukushada kwamanje sekuyisibusiso, akusesona isibusiso. Mina ngiyethuka, mina like sometimes ngiyeke ngabelieve uma kuzofuna umuntu eshadile emdala. Buka nganani ngisemusha, ngisemncane, kodwa imisebenzi yami mikhulu. Thola ukuthi umuntu unenkinga vele lapho sekufuneka silungise isikhafulo, induku ezomshaya lo muntu kwenzeke lento. Mama, baba, sisi, bhuti, ayikho into ezosebenza kangangoko uyilandile enyangeni kugange wena lapha. Angithi lapha kugange wena ngoba phela nina niba nesibindi, uzofuna umuthi enyangeni kodwa ubusazi ukuthi wena kuqala uwele ogangeni. Right, inyanga ngithi ifuna imali iyasiza. Vele sebeduma ukuthi vele isithanda imali. Right, so ibiza vele ngegama imali masifuna ukusiza. Kodwa ngisho nje ngithetha from experience.
mina kanje lo baba wami kwenzekani sadivorce manje ngifuna ukubuyela lo muntu ngisamthanda kaphuma enhlizweni kodwa ubugange wena my sister ubugange wena my brother mina ngizokhulumela nje mina side la mina ngine believe ethi kunalento uma kulotsholwa ngithi bathi ucikike la empondweni lento edliwayo yembuzi uciki le nto le yabona usindisiwe ungasindisiwe kodwa wafikela kulazinga ukuthi ngiyathatha usuyagana manje usuyalotsholwa uend up udla le nto le nyama leya lapho ngiba le nto leya iyisiko umuntu lomnyama alikho nalinye ikhaya lingayenzi lento lena ukuthatha umfazi unless abantu vele labakhule nje impilo yabo nje iwudenge nje ubuphuphu yabo sithetha ngabantu abalahla amasiko wethu kodwa umfazi zazi ukuthi uthi vele uyawudla nakagana vele wena uzuqatshazelwa ngenyongo kodwa nibethini namasiko nobhekile awuqapheli ukuthi ke lapho ke kulokuthi lapho soyiqhwayile vele inyanya yabo soyithintile inyanya ke manje uthatha umfazi omfaka egcekeni ngokwesiko nabe niyofika kule white wedding kodwa yonke into lapha eqale lapha inyongo uyithola senzelani masifaka inyongo umfazi akwenzela uNkulunkulu kusekwenzela abaphasi ukuthi lihlanganiseke ngendlela le right isiko they call it isithethe emampondweni into ezinjalo nabe ishintsha bezama ukuthi baflathele isinto abacanga ukuthi ba clever kodwa nami ngikhula kuthiwa isithethe right silapha lasikhona. Do you think uma ni divorce abese uyenyangeni uyofuna usizo usithi ulanda isikhafulo noma ulanda izizwe noma ulanda amabutho ukuthi umuntu wakho umthole back abuyele wena awucabanga ukuthi njengomuntu ogangile because most of them niyaganga abafazi niyaganga amadoda ayiyaganga shadweni wena ayi niyaganga naso challenge right ukuthi nisize bona kodwa nje kubinisa sometimes mina ngiyathanda ukuthi nje lisuke libeke uzoqala la ngizoqala ngabo baba abomake uyabona ngesikhathi udla le nto leyo lapho indlela ophehleleleka ngayo ukuthi lekhaya bamukelekile ngokwesiko lapho ekhaya bamukelekile lapho kushintsha lesibongo phela wena nangabe ugane kwahlophe sengiyabekisa umzekelo so mahlophe vele so uyiregister ke kulesibongo noma kulamadlozi ala kulomuzi yabo qala phike lento kudla lwatsike bese qabazela ngale nyongo le so lapho sesiwa challenge level amadlozi angithi nanoma usindiso noma unjani kodwa kwenziwa le nto le amadlozi sesiwa challenge lesibabambile siwathi sewahlanganisa nawe savuma ukuthi wena usungwa la usugane la angithi injalo kodwa ke manje ngesikhathi kubheda na divorce wahamba wena wayenyangeni balanda vele ke abafazana ukuthi bakulekelele azobuya umama wakwakho azobuya kumbe ubaba ne khulwa abantu abashadile la ngifuna umuntu ozongiva because umunye manje interested ngalendlela ukuthi umfana wazokhuluma nawe ngikhuluma nawe vele yabo awucabangi wena ukuthi ngesikhathi no challenge lamadlozi nahlanganiswa ngendlela qabazela inyongo baye benza inyongo egusha ayibhokwe yonke lento awucabanga ukuthi ngesikhathi somloyile lo muntu ukuthi abuyele back kuwena vele kwakhona lapha emshadweni zininzi ishensi zalokuthi senibuyelene vele angithi benidivozile kwenzeka ihlazo kwabona kwathini wena ndoda kumbe wena wesifazana wavila phela ukuthi phela ngoba vele umfazi nakahambile yokuthiwa kuyafuneka isigwebo ke esingcangcezo ke esithile some compensation nanyana uthi yabo manje amadoda manje kumbe abafazi bamanje bavila phela ukudliwa kanjani umfazi makahambile vele kukhona indlela efuna uhlanganise ngomndeni kube uxolo kuspend akufani nalo 3000 noma nalo 2000 noma nalo 1.5 ozokhipha enyangeni ngoba most of the times labantu abahamba kumngi ngibuze mina umuntu nenenkinga lenjana ngithi njoba kunje
inhloso yakho ukuthi avoid lo kuyovela lapha ikhaya umfazi. Isuke njalo ugangile phela ubaba wahamba umfazi. Manje ke to avoid ukuthi ahambe ovela ngapha, bayakhona phela abafowethu ukuthi bahlangana nenyanga, so that senze into ukuthi lo mfazi lona angalali acinge lo mzumkhulu kangaba umhla ushiyile, yabo ama-shortcut phela lawo. Uzokwazi umfazi vele aphinde njengomuntu ebeyiphumelena, aphinde afonele indoda kumbe abuyele kuyona. Cabanga ke lapho lo muntu phela bese kutshela ukuthi kwabo useyizimele, umuntu ozimeleyo vele, umuntu usemdala, so uganile ungagana uthini uyimele njalo. Abasoza ababini nabeva ngawo kusho wena ukuthi no, sengicabanga ukubuyela emzini wami, vele sokuthakathile thina siyisebenzisile lento, indoda yabuyela kuwena, yabo, wena uyabuyela kuyona, yabo. So akuna evidence, there is no evidence, but love is love. So cabanga ukuthi sobuyiswa uthando, ngithi ngiyaphila ngiyakule nto ke yesintu le abanihlanganisa ngayo, le endaba ikhiphisa inyongo abese babazela ngayo wena mfazi. Manje lokubuyela kwenu kube inkinga. Into ekhona le, mina nje ngiyasho into ekhona kubuye kube inkinga ngalokuthi wena ninenkinga lenjani, anikhona ukuphinde vele. Angithi nikwazile ekuqaleni nisaganana nafaka inyongo, manje masekubheda yiphi indlela esenihlanganisene ngayo nabaphansi laba enibatshele njengesikhathi nizekana kumnandi? Senikhulume nabo njani nangenxa ukuthi nangumfazi subuyile? Vele uzokubulala lo mfazi ngoba nedlozi ngiyaphi lapha, nedlozi selimkhabile. Sekuyinto nje yabona ukuthi lento kahle kahle labantu laba it's like bebengadalelwena kumbe bebengaphiwanga, bebengabekiswana ukuthi vele bangazigcina belastana. Kungani ke manje singabikho isingxengxezo esiyinhlawulo noma isigidelo lesithizeni esizoqinisa lento nje abantu baphulukene? Vele inkinga uzoba nenkinga. Ikhona inkinga ezoba khona. Ngani zenkosi yazi lento izoqala phi? Iqala kanje. Ubaba uyasebenza, ulo mfazi uyasebenza, kumbe ubaba uyiphoyisa, kumbe umfazi uyithisha. Vele inkinga izoba khona. Angithi bekahambile umfazi manje ubuyile ngoba umshayile wena, vele mlombile wena kamnandi nje. Hayi futhi wamlomba inyanga yakho wabhadala nje umncane kunalezi nkomo lezimbili kuzozikhokha, yabo. So manje uyabuyela khona lapho, right ne? Ukhona lozonyoluka umfazi unenhliziyo lempi. Ngizobe ngikhulume ngoba sadila nani bafazi. Umfazi ayikho into lenesibindi kwendlula umfazi. Hayi wena ndoda ngiyangitshela hayi, indaba yakho ayisayifiki vele, nenjini yakho ayisasebenzi. Silapha la sikhona phela. Ucabangani ukuthi ngesikhathi engekho umfazi angithi uhambile phela naxabana wahamba, sezobuya manje kulonyaka, yabo. Lese umzekelo uhambe maybe more than 2 years, usuyabuya kulonyaka, vele uzobuye nomimqondo ukuthi vele wena sonke lesikhathi kade ungalingile yena, kade uyidlela phela kumanje sika makheke ndoda uyidlela. Khona uzobhubha vele, khona uzobhubha. So ngale video le mina ngiphakamisa ukuthi ngiphakamisa lokuthi akusekuhle nithi seni right, nibuye nike nijonge phela nala ngemuva ukuthi njoba senibuyile sekufuneka thina ke lapho, sekufuneka thina inyanga osiyazi, yabo. Ujonge ukuthi isimo kumanje ngaba kunjani, nizogezeka nibe right, kwehlise amaqhubu ngiyazi angabikho ngoba vele labantu abadala abaphansi isikhathi niba challenge nifakana egcekeni nibizana ngomfazi nendoda, banganako ukuphakama babe bangabantu labanilethele inkinga kakhulu, endaba nibulalana. Vele nizobulalana, nizodlisana, nizothengelana ingane. Angithi nasebenza lo 2, inkinga izoba khona.
take a note, cabange kahle. Ithinte isintu sami, ngithi mina umshado uyini, kunzima. Nami ngalo msebenzi wethongo sengifanele ngiyafunda. Nkosi yami, ngibonge kakhulu kubantu ababukela kakhulu le channel, ababeliever, ngibonge nje kakhulu. Kodwa lento engishoyo iyiyo inje njengoba ngisho, ngixakekile emishadweni, ngibuye ngizenze mina. Asofundisa ukonela mfazi, ave ngimnyanya umfazi onabangane. Yini lo ekhulumayo nomngane? Yini? Ngalo ngashadile, angikhathana noma ubelieve na kulento engisho, kodwa mina ngiyisho. Mfazi onebubu labangane, khulumani. Utshwala bungenzi lutho, isebenzele. Mfazi, hlonipha indoda yakho, usebenzisele. Vele nina nitshazi ukuthi lahle isintu. Akushiwo ukuthi phela no-focus isintwini kumbe na umuntu isintu longasilahlile, hlala njalo ungumuntu wemithi. No, ngoba nisaba lokho. Ubamba isintu, ukuhlala uvuthiwe, uhlala usazi ukuthi nakunenkinga le kanje, what must I do? Okay, kumele ngenzele. Niphinde nibe nenkinga senifikile kuthina siyinyanga esikhulile. Umuntu ufuna into ejulile serious ukuthi azobuyela ngomuntu wakhe ohamba more than 5 years, 6 years. Kodwa uthi baza communicate, but communicate wabo it's like sisijolo nje. Ave nimathile nina. Kodwa soqhubeka ngisize mina ngoba ngiyamthanda. Lo nto kuyinto serious ukulanda umuntu, akuyona into okudlala. Thina seyinyanga sithole nzima kakhulu. Akuyona nje into okudlala ukubuyisa umuntu ehambile iminyaka. Yabo? So umuntu yakhala no 500 nginani, ngazohlalisela sifuna umqondo. Lento le siyayazi, uma siyenza siyayazi. Uhlophe lokhulumayo ngise Eastern Cape elisike emampondweni. Ngiyanithanda. Ngaphandle kwena ngilutho ngokuthi kukhule le channel. Ngitholakala ku 071 940 8907. Yeah, 071 940 8907. Uzothela mina buqu. Ungayazi into oyidingayo, ngifonele. Ungangifonele. Semakhosini la, akona ekudlaleni. Ayona ibhola muzela, awuze uzokha. Kumba futhi angiye nomngane wakho. Asidibane nje ngokusizana. Sizane uzobonga. Ngithanda kakhulu. The channel lena ayilutho ngaphandle kwami. Please share this video. Phinde subscribe. Ngithanda ungazenzisi. Umfana ke mina lo somshaka lozala inyanga. Yaba nenhlahla kakhulu indoda engizalayo ngoba iyaphila manje. Nami futhi isebenza wethongo angawulahle. STR Hlophe, STR Top sami inyanga lena egqameni lesilungu leyaziwayo endaweni ngoba ke noma ufile la sikisi ubuze nje uhlophe bayamazi. Ngibonga kakhulu ngisebenzi park la ngitholakala khona. Elisikisi idolobha elincane. Ngiyayenza lento ngisazogaya, ngigayelana. UseJoburg, useDurban, useCape Town, useKimberley. Fonele. Use-Free State, ufonele. Use-Swatini Kangwane, useMpumalanga, ufonele. Ngilapha mina funa ukuthi usize wena. Usona into okudlala. Uyazi into ongifonelelayo. Ngibonge kakhulu. Mfazi ozama ukuvutha. Enzama ukuvutha abafazi. Ishintsho ukwenza manje. Yazi akumise new generation kodwa nje asenishintsho ukwenza manje. Lapha ngikhuluma nabantu abadala. Laba matured. Labazi into abayifunayo. Makhosi ngiyabonga kakhulu.